Sanibona, igama lami nguNomusa Buthelezi. Ngisebenza kwi-organization okanye inhlangano ebizwa ngokuthi Impande South Africa. Kule nhlangano engiyisebenzelayo ke ngisiza ngokuthi kukwazeke ukuthi kubhaliseke izinkulisa kuzwelonke. Kukhona ke i-campaign okanye kugqugquzela ukuthi bonke abantu abanezinkulisa okanye ama-preschools bakwazi ukuthi babhalise izinkulisa zabo. So ingxenye yami kulowo msebenzi ukuthi nginazise ukuthi yenziwa kanjani ke i-registration yama-preschools. Sonke ke siyazi ukuthi mangabe unenkulisa uney'ngane eziyisithupha ukuya ngaphezulu, kufanele ngokomthetho ubhalise le nkulisa yakho ukuze kuzoqiniseka ukuthi le ndawo ogcina kuyo abantwana iphephile futhi isesimeni esikahle ukuthi abantwana bangalimali futhi ihlanzekile. Ukuze-ke kuqinisekiswe lokho ukuthi iphephile futhi ihlanzekile ikulungele ukuhlala abantwana, kukhona-ke izigaba efanele inkulisa yakho idlule kuzona ekutheni ifinyelele ekubhalisweni okanye kubhaliso oluphelele. Kukhona-ke izitifiketi engizokhuluma ngazo ngechaza ukuthi yiziphi zona izitifiketi lezi ezibalulekile ufanele ukuthi ube nazo mangabe unenkulisa okanye ugcina abantwana okanye une-creche. Okay, so zintathu-ke izitifiketi ey'balulekile mangabe unenkulisa. Ngizoqala ngichaze ngalesi ekungesona esikuzokhuluma ngaso, nalesi esithandwa kakhulu ngabantu esineflegi elihle lase-South Africa. Lesi sitifiketi sibizwa ngokuthi i-NPO certificate. I-NPO certificate, wonke umuntu oyinhlangano engenzi inzuzo uyasidinga lesi sitifiketi uma ezophinde futhi afune usizo kuhulumeni ukuze akwazi ukuthola uxhaso lwezimali. Ungakwazi ukuthi usi-aplayele lesi sitifiketi kumnyango wezonhlalakahle okanye social development. Uyakwazi ukusi-aplayela simahhala futhi uyakwazi nokusi-aplayela online uma ufuna ukuba ne-NPO. I-NPO certificate-ke uba nayo-ke ma uyi-aplayele uba nayo kuze kube phakade, kuze kube sekupheleni noma mhlambe awusafuni ukuba nayo. Kodwa kubalulekile ukuthi unyaka nonyaka umane uyivuselela ukuze ingasuswa phela kuhlu lwama-NPO okanye kwi-NPO register ukukhombisa ukuthi usekhona usaprovide lama-services owawuthe uzowaprovide emphakathini wakho. Akusona-ke isitifiketi esizokhuluma ngaso leso, kodwa sibalulekile leso sitifiketi uma uzofuna ukuthi uthole uxhaso lwezezimali kuhulumeni noma kwizinkampani ezizimele. Ngiqala ngalesi sitifiketi ngoba kuye kube indida kwabaningi ukuthi mangabe unenkulisa bavele bacabanga ukuthi umuntu ufanele ngibe ne-NPO. I-NPO ibalulekile kodwa akusona isitifiketi esigunyaza ukuthi ungagcina abantwana, futhi akusona isitifiketi esishoyo ukuthi indawo yakho iphephile okanye kulungele ukuthi ungagcina abantwana. Izitifiketi-ke ezimbili ezibalulekile okuyizona esizogxila kuzo kuyo yonke inkulumo yanamhlanje nakuyo ezinye iziqephu esizophinde sibe nazo ukuthi uzobhalisa kanjani ngokuthola i-partial care certificate, kudala yayibizwa nge-place of care, kanye futhi ne-program certificate. Ngizophinde ngichaze ukuthi zihlukene kanjani-ke u-partial care kanye no-program certificate. Uma unabantwana noma ngabe usemkhukhwini noma ngabe usegaraji noma ngabe une-creche e-operator from endlini yodaka noma u-4 room noma ngabe inkulisa nje eyakhiwe kahle noma ngabe uku-Rondaville, as long as abantwana bakho bawu-6 ukuya ngaphezulu, umthetho uyakuphoqa ukuthi bhalisa inkulisa yakho. Siyazi ukuthi abantu abaningi sebe-discouraged abasafuna ukubhalisela inkulisa zabo ngoba bekukade kunezinto ezingenzeki noma mhlambe bengafinyeleli esiphethweni sokuthi-ke bangabhalisa inkulisa zabo. Kubalulekile ukuthi nginichazele ukuthi kusukela ngo-April wakulo nyaka umnyango wezokuthutha umuvele i-function yakwa-Early Childhood Development okuyinkulisa nendlela ezizophathwa ngayo azisekho kwa-Social Development, sezikwa-Department of Basic Education, umnyango wezemfundo wamabanga aphansi. Kubalulekile ukuthi sonke sikwazi-ke lokho ukuthi awusezuya kumnyango waka-Social Development mangabe ufuna ukusizwa ngenkulisa, kodwa manje usuzoya kwa-Basic Education. Ukubhaliswa-ke kwama-creche ngizokuchaza-ke kanjena-ke. Lezi iy'tifiketi ey'mbili before ngingene ey'tifiketini angichaze ukuthi
Ukuba nenkulisa akusho ukuthi une structure kuphela la ingane ifike ihlale khona kuphelele lapho yilabo bantu esizokhuluma ngabo. Zimbili inhlobo zeinkulisa okanye zama-ECD services esinazo. Kuba yilezo ezisebenzela endaweni enesakhiwo ezizodinga u-partial care certificate kanye ne-program. Bese kuba yilezo ezisebenzela ezindaweni ezingenazo izakhiwo ezibizwa ngama non-center based ECD programs, okuyifana nezinto nama-mobile ECDs, nama-toy libraries, nama-programs afika afundise nje abantwana bengekho esakhiweni. Lezo zakhiwo-ke ziyahlukahlukana-ke, khona u-center based ECD program and a non-center based ECD program. So u-center based ECD program ngoba banesakhiwo, ba-based endaweni eyakhiwe, udela nabantwana nesakhiwo. So ngesikhathi abantwana bengaphakathi kubalekile ukuthi noma sizobheka isakhiwo ukuthi sakhona sinjani noma sikulungele yini ugcina abantwana, kufanele siphinde sibheke futhi lezi zinto ozenzayo-ke ebantwaneni ukuthi ukuthuthukisa iy'ngqondo zabo. Yileso certificate-ke sesingena khona ku-program. So uzodinga iy'tifiketi ey'mbili uma use-center based ECD program. Uma kusendaweni engenaso esakhiwo, wena udila nokudevelopha iy'ngqondo zabantwana, nokuthuthukisa ingqondo yabantwana bengekho esakhiweni. Ngabe ufika uzobafundisa ukubasha, ngabe uyafika izandla mhlambe njengoba sine-COVID, mhlambe ngabe ufika uzobafundisa ukufunda lawo ambalwa uphinde uhambe. Ziningi-ke iy'nhlangano ezenza ama-non-center based ECD program. Kodwa kubalulekile ukuthi noma ngabe yiphi inhlangano, as long as udila nabantwana between eminyakeni ewu-0 kuya ku-5 years, yona eminyaka yaka early childhood development leyo okufanele ukuthi siyibheke ukuthi njengoba uthuthukisa abantwana, ngabe unaso isitifiketi esigunyazayo-ke. Ukuthola lezi sitifiketi-ke akubizi imali, kumahhala. Wonke umuntu uthola isitifiketi mahhala, ayikho into ozoyikhokhela. Ngizobala nje ngingene ngigxile ngoba kuyi-topic okanye kuyisihloko eside engeke sikwazi ukusikhavarisha ngosuku olulodwa. Ngizomane ngenze iziqephu ukuthi manje sikhuluma ngani. Okwamanje nje ngisachaza ukuthi kuyini, wobani ababhalisayo, inkulisa iyini, ngohlobo lwenkulisa yakho ufanele ube nasiphi isitifiketi. So-ke u-center based ECD program udinga iy'tifiketi ey'mbili, 2 partial care no program. Non-center based ECD program awunaso isakhiwo, udinga isitifiketi esisodwa se-program. Yizona iy'tifiketi esizogxila ngazo-ke. Ukuze uthole lezi iy'tifiketi-ke sengichazile ukuthi fanele kufike osonhlalakahle kanye ama-social worker bezobheka indawo yakho. Kuzophinde futhi kufike abakwamasipala asibabize ngama-environmental health practitioners. Nabo fanele bebheke-ke ngokwama-bylaws akwamasipala ukuthi le ndawo ikulungele ukuthi abantwana bangahlala khona. Ngokomthetho bekufanele ukuthi u-social development, not u-social development, sekuhlele elimini lami lokho, u-basic education, ama-social worker abhekelene ney'nkulisa kanye nabakwa-Department of Health, Environmental Health Section, fanele ngabe bahamba ndawonye. Ukuhamba beyobheka i-crash-ke ngesikhathi sokuyobheka, kodwa ngizonicathulisa kahle ukuthi kwenzeka kwesiphi isigaba-ke. Wena njengomuntu osekhaya unenkulisa, ngabe yini umsebenzi wakho? Okokuqala, ngaphambi kokuba uze uhambe ema-ofisini, kubalulekile ukuthi waziwe ukuthi ukhona nabantwana abangaka, mhlawumbe abawu-50, mhlawumbe abawu-100, kakhulukazi uma ungekho registered. Abanye abantu baye bethi-ke mina ngabhalisa mhlawumbe ngo-1995 or ngo-2006. Ma ubhalisa for i-partial care program, awubhalisi ube nesitifiketi esizohlala impilo yakho yonke. Ziya-expire lezi certificate. Kuyahlukahlukana ngokuthi bekuyiziphi imbandela etholakale kwi-crash yakho okanye ama-conditions atholakale kwi-crash yakho. Kuyenzeka ukuthi isitifiketi sakho sibe valid for iminyaka emibili, sometimes kube iminyaka emithathu, kuphinde kube u-5 years. Kodwa zonke iy'tifiketi fanele ziphinde zivuselelwe ngoba ama-conditions okanye izimo zenkulisa yakho kungabe mhlambe ziyathuthuka noma zishone phansi. So kubalulekile ukuthi uphinde ucheck indawo yakho, ubheke ukuthi isakhiwo sisakulungele yini ukuba nabantwana. Ngenzeka ukuthi mhlambe sewaphukelwa amafastela noma mhlambe sewakhanda amanye amaklasi mhlambe ukwenzela ukuthi ukwazi uku-accommodate bonke abantwana abakhona emphakathini wakho. So ke zihamba kanjalo iy'tifiketi oyithola mangabe wenza inkulisa. Manje
Manje ngoba sesiyazi ukuthi kuyini ukubhalisa inkulisa futhi yiziphi izitifiketi esizokhuluma ngazo njengoba sikhuluma ngokubhaliswa kwenkulisa yakho nokuthi kubiza malini okumahhala. Sengizongena-ke manje ekuchazeni i-campaign le ngoba ibikade ikhankaswa okanye ibi-advertiswa ema-radioweni, ema-TV, besazi ukuthi kukhona i-campaign ebizwa ngeVangasali. IVangasali-ke yigama lesiTsonga. Mangabe uli-translator lisho ukuthi leave no child behind. So isona slogan se-campaign yokubhalisela izinkulisa kuzwelonke ibizwa ngeVangasali Ecd registration campaign. Ixhaswe-ke abakwa-Nelson Mandela Foundation ukuze bazokwazi ukuthi sikwazi ukubhalisa iy'nkulisa zethu. So-ke iVangasali-ke iqalwe ukulonshwa ngo-2020 ngesikhathi sine-COVID. Emva kokuba umnyango wezonhlalakahle, social development, engakwazanga uku-identify okanye ukwazi ukuthi ama-creche ngaba kuphi ney'ndawo, ngoba ngaphambi kwalokho besikade sidipende ekutheni ukuthi ama-creche okanye iy'nkulisa zize ema-ofisini. Ngesikhathi sine-COVID-ke abakwazanga ukuza ema-ofisini-ke. So iVangasali-ke ihlukene izigaba ezintathu. Kukhona u-phase 1, kukhona u-phase 2, kukhona u-phase 3. Ngizochaza kabanzi ngo-phase 1. Bekuyilapho kuthiwa mawunenkulisa submit okanye thumela imininingwane yakho yenkulisa yakho ukuze uzokwazi ukuthi ukule ndawo, ukule ward, unabantwana abangaki, urejistile noma awurejistile. Abantu abaningi bayithumelele imininingwane yabo abebekwazi ukuthi befinyelele kulawo ma-adverts, bathumele imininingwane yabo. Kuthe-ke ngalokuthunyelwa kwalo mininingwane ku-phase 1 sikwazela ukuqoqa imininingwane ezinkulisa more than 52,000. Kodwa-ke siyazi ukuthi zikhona nezinye iy'nkulisa eziphinde zavulwa emva kwalokho, nokuthi kukhona iy'nkulisa ezintsha ezivulwe emveni kokuba kuvulelwe lelo thuba lokuthi abantu bazi-identify ukuthi bakulezi ndawo banabantwana abangaka. So phase 1 sidlulile-ke kuye, kodwa uku-identify ama-creche okanye iy'nkulisa zisangeza ngaphambili zize ema-ofisini akwa-education ukuthi ngine-creche, angirejistile, ngidinga ukubhaliselwa. Angikucacise futhi lokho, uma une-creche ungayibhalisile kusho ukuthi wena u-operator ngokungekho emthethweni, nakuyinto esingayigqugquzeli leyo, ngoba ukubhalisa kwenkulisa ngizophinde ngichaze ukuthi kubaluleke ngani ukubhalisa kwenkulisa. Siyazi ukuthi abantu abaningi sebevele bethi hayi mina vele angeke ngize ngifune i-funding, so asikho isidingo sokuthi mina ngihambe ngiyobhalisa. Uma ubhalisa awusho ukuthi ufuna i-funding kuhulumeni. Ungaba i-private ECD center or private creche preschool, kodwa ube ungeke uzulidinga uxhaso ngoba ngithi abazali bayakhokha imali, wena uthola imali. Abanye abantu futhi banalo lwazi olungelona iqiniso lokuthi uma ubhalisa okanye uza ngaphambili kuhulumeni ezokwazi ukuthi akubhalise ungene kwi-government system, kusho ukuthi wena uzovalwa noma mhlawumbe bazonciphisa inani ley'ngane zakho. Ekugcineni ukubhalisa kusiza wena ukuze njengoba kunezinto ofanele ukuthi uyigcine okanye imithetho ofanele uyigcina. Ngithi yazi ukuthi thina sigovernishwa i-Children's Act okanye i-Children's Act iyona ekufanele ukuthi siyigcine. Inembandela-ke eyibekayo i-Children's Act ukuthi i-creche yakho okanye inkulisa yakho fanele ibe nalokho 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 ukuze uzokwazi ukuthi ube nomthetho okanye ukugcina abantwana ngokusemthethweni. Ngizoyichaza nje ngendlela esimple yokuthi uma i-creche yakho ingabhalisiwe, okusho ukuthi akekho umuntu owaziyo nge-creche yakho, abakwamasipala abahloli bezempilo okusho ukuthi abazi ukuthi i-creche yakho ikhona, nama-social worker awazi ukuthi i-creche yakho ikhona. Lokho kungenzeka ukuthi-ke kube ney'gameko enkulisa yakho ngoba mhlambe wena ngeke wazi ukuthi yini into ongayenza ukuvikela iy'gameko e-creche yakho. Ngenze nje isibonelo, siye siza ukuthi e-creche ukuthi kushone ingane. Uma kushona ingane kusuke umphumela wokuthi kukhona izinto ebezingekho safe ngaleyo nkulisa okanye ebeziphosa i-threat to i-safety yabantwana kuleyo nkulisa. Uma inkulisa iza ngaphambili ivulela ithuba lokuthi ikwazi ukuyosiza ngokuthi ikwazi ukucomplya, sizokwazi ukunciphisa igameko ezenzekayo ema-creche. Ngesikhathi kufika u-inspector creche yakho, mhlambe unepool, wena wazi ukuthi ipool yakho fanele uyivale. Maningi ama-creche anamaphula angawavalile.
Abanye abantu bayazi ukuthi fanele bayivale ipool kodwa mhlawumbe abazi ukuthi bangashonaphi. So ukuza kwakho ngaphambili kuzokusiza ukuthi indawo yakho kuqinisekiswe ukuthi iphephile, ngoba mawunikeza isitifiketi kusho ukuthi usuke usu-inspectiwe, bakunikeza i-report yokuthi i-crash yakho ikulungele ukuhlala abantwana. Uma ingakulungele uyacebiswa ukuthi yenza lokhu nalokhu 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 ukuze uzokwazi ukuthi ucomplaye nemithetho. Kuyenzeka nje isibonelo esidumile okanye esicommon. Ema-crash kunawo amaplaki, kodwa kangaka ukuthi ufike e-crash amaplaki akavarishiwe, kodwa ingane ziyafikela ziyakwazi ukufaka iminwe yazo, izinto ezinjalo. Ama-pool, zikhona ingane ezike zafa la eGoli kwi-swimming pool. E-crash operate emzini womuntu, yebo? E-Eastern Cape kukhona iy'ngane ezishonile e-East London, etown, kwi-preschool. Iy'ngane ey'ncane ezingenayo ngisho nanonyaka. Ngicabanga ukuthi yini yenza ukuthi iy'ngane zishone. Okay. Kubalulekile ukuthi ubhalise. Asenzeli-ke lokho, kodwa ukubhalisa kwenkulisa kuyafana nokuthi wenza isitifiketi sokuzalwa senkulisa yakho. Uma unomntwana la eSouth Africa, unengane, awusebenzi, uyayiphasa i-means test ngokwakasasa ukuthi ukulungele ukuthi ungathola i-grant. Uyathatha i-birth certificate yakho yomntwana wakho ne-ID yakho uhambe uyobhalisela i-grant. Ukhona umuntu owakwathiwa awuncese uzale ngesikhathi esirong angeke sikwazi ukukunikeza i-grant. Ukhona onike nameso kushiwo njalo, mina akekho umuntu engake ngezwe kanjalo kuthiwa uzale ngesikhathi esirong. So lokho kusho ukuthi ngesikhathi umuntu ezala ingane angithi uyayibhalisa u-birth certificate. Lokho sekwenza ukuthi kwazise u-treasury okubona abaphathi izimali ukuthi nango omunye umuntu osekhona emhlabeni la eSouth Africa kuzofanele ukuthi silungisele imali ukuthi kungenzeka applyele uxhaso lwezimali ngokwesasa grant. Ne-crash-ke i-principle efanayo, bhalisa inkulisa yakho ukuze kuzokwazi ukuthi lezi ngane ezo-100 fanele ukuthi kube khona imali ezo-release ukuze zikwazi ukuthi zisizakale. Ukubhalisa i-primary reason akona ukuthi uthole uxhaso noma uthole imali. Kodwa uma singabhalisi sithi sihleli la esikhona asaziwa futhi asikho documented, kusho ukuthi ama-crash ethu abanawo ama-birth certificate. Okusho ukuthi uhulumeni akazi ngalezo ngane, National Treasury ngeke zenze lutho ngalezo ngane ngoba ziyama-ghost, ngiyayibona? Ama-ghost ngcono wona ayaholelwa, but nje ama-ghost anga-exist. Ngikhuluma ngalawo ama-ghost. Kubalulekile ukubhalisa inkulisa yakho ukuze yikho sihlezi sinemali engalingene ukuze kuxhaseke ama-crash e-South Africa, ngoba abantu abezi ukuzobhalisa. Kwaziwa ukuthi hayibo, kwaziwa mhlawumbe u-50% wama-crash akhona, kanti omunye u-50% uhlela ubhalisa awuzi ngaphambili, okusho ukuthi labo bayothathwa njengabantu abangekho abanga-exist. Kubalulekile ukuthi sibhalise ama-crash wethu. Kulesi siqeshana-ke silandelayo ngizongena-ke manje ukuthi usuyazi ukuthi kuyini ukubhalisa, wenza kanjani-ke manje ukuthi ubhalise. Ama-ofisi akwa-education azobizwa kuyimanje besisabhizi nokuthi siqeqeshe ama-social worker ey'ndaweni ngey'ndawo, wonke ama-province ukuthi ngabe yenziwa kanjani i-registration. Bengichaza no-phase 1 no-phase 2 no-phase 3 xolo. Ngizozama umane ngikhumbule nje inkinga ngibhalile phansi, ngizama nje ukuyikha kahle ngilandelanise ngokwendlela ezokwenza ukuthi mhlambe nawe mlaleli ekhaya ukwazi ukuyi-understand ukuthi yonke le process ihamba kanjani. So phase 1 beku-ade ku-identify ama-crash angekho registered, ke sesinawo 52,000 we-database yama-crash angekho registered, kodwa sazi ukuthi maningi amanye angazange azabalwe ngoba mhlambe ogogo bebengazi ukuthi bazosubmitha kanjani kwi-GovChat. Siyeke-ke leyo. Phase 2 iwona sikuwona-ke manje sihambile uzwelonke siqeqesha ama-social worker-ke manje, njengoba sebemuvileke bekuvele kwama-social worker amanye kade sebenza kwa-social development aze ngapha kwa-education ukuze sizokwazi ukuthi siqhubeke nomsebenzi wey'nkulisa-ke. Baqeqeshiwe-ke manje cishe kushiyeke i-province eyodwa, hhayi amabili njengoba ngikhuluma nawe namhlanje ngerekhoda, ukuze uzokwazi ukuthi beqeqeshe ukuthi bazokwazi ukusirejista kanjani. Phase 2-ke lowo bokuqeqesha ama-professionals.
Phase 3 sizoba kuwo ke mangabe sesiqedile ucollecta wonke ama-creche, sawa-register wonke, sazi ukuthi okay nazi idingo zama-creche. Phase 3 uzobe ubhekele ekutheni sibasiza kanjani-ke abantu. Siyazi ukuthi banama-toilet kodwa awanele, singabasiza kanjani. Kuzobe sekufika-ke abaxhasi-ke okanye izi-sponsors eziphuma ey'ndaweni ey'hlukahlukene, ey'nkampanini eziy'mele, mhlambe nakuhulumeni, ukuze bekwazi ukuthi bexhase-ke ekusizeni-ke iy'nkulisa zethu ukuze zithuthuke phela, ngoba manje sesibabhekile, saba-inspector, sathola ama-report ukuthi bano-X no-Y no-Z bashoda ngalokhu nalokhu. Yilapho sekuzobe sekulungisa. Asikafiki-ke ku-phase 3 okwamanje. Yilawo kama-phase 3 eVangasali National Ecd campaign. Okay, ngizochaza kwisiqephu esilandelayo-ke manje sengizongena ekutheni uzoqala kanjani-ke i-process iqala kanje. Uzobizwa-ke ema-ofisini ngoba ingxenye yokusiza ama-ofisi kuzwelonke ukuthi sikwazi ukuba sibe efficient. Okusho ukuthi usuzobizwa emhlanganweni wokubhalisa okanye wokubhaliselwa ama-creche olubizwa nge-jamboree. I-jamboree is just ithemu nje edescribe ama-creche amaningi angekho registered ahlangene endaweni eyodwa. Nizonikezwe i-application pack nikwazi ukuthi nibhaliseke. Kulezi ziqephu ezilandelayo ngizochaza ukuthi usufikile manje kwi-jamboree, yini kumsebenzi wakho. Angicacise nokuthi kuwumsebenzi wakho njengomuntu onenkulisa ukuthi uze ngaphambili uzosho ukuthi angikho registered, ngicela ningirejiste. Awukhokhi lutho ukwenza lokhu, futhi usiza abantwana nabazophinde bakwazi ukuthi bathole uxhaso in future, ngoba vele into yokureleaswa kwemali ukwazeka in terms of national treasury akuyona primary aim. I-primary aim ukuthi sazi ukuthi mangaka ama-creche ukuze kuzokwazi ukuthi kubhajetheke kahle ngokuhamba kwesikhathi. Ngiyabonga-ke, sengizochaza-ke. Usufikile-ke manje ema-ofisi, wabizwa kuthiwa niyabhalisa manje. Usawuqalile-ke umsebenzi wakho. Ngizochaza ama-forms-ke manje esiwagcwalisayo ukuthi siwagcwalisa kanjani nokuthi yisiphi isidingo. Why sigcwalisa leli form? Ngizogchaza i-form nga-1 nga-1.